Kusale yena enguKristu. Haleluya. Kusuka ubuwena kusale uKristu kuwe. Athi Apostle Paul, akusemine engiphilayo, kodwa uKristu ophila kimi. Glory to God. Uma size endumisweni, bazalwana, sizange ukuzojabulisana. Uthini lo mama? Asizanga ukuzobukana ukuthi ubani udumisa kangcono, kodwa size kuNkulunkulu. Haleluya. Asizanga ukuzobukana nokuzongcomana ukuthi ubani wenza kangcono, kodwa size kuNkulunkulu. Glory to God. Futhi masize uNkulunkulu, asikhe esontweni lakho, kodwa sike uNkulunkulu. Abenathi angaziwa yi bese ngithi sewugcinile, sewuqedile, sewudedela nje abahlabeleli kuphela. Haleluya, haleluya. Ngifuna mina uma size uNkulunkulu ake sisuse le crown. Le crown lesifuna ukuyithathela yona thina. Oh, uthathwe phi ke lohlanya? Le crown lesifuna ukuyithathela yona thina, kodwa uNkulunkulu aphile kithi. Kususiwe lento yokuthatha icrown, sayibeka kithi. Mawuza kuNkulunkulu uza njengengane. Cishe siswinikeza umqhele kanti ngeke uthole ekhaya. Ngoba mawuswinikeze wona la, kuvele sewutholile, ngeke usawuthola ngale. Rather ngibukeka ngiyinto engelutho emehlweni abantu, kodwa ngibukeke ngoyutho phambi kaNkulunkulu. Glory to God, glory to Jesus. Ngike ngakhuluma kwenye indawo, ngathi mina lento yokuthi awuzukuvuma ngoba nakho akusiyena umfundisi wakho osukumile wamaphambili. Ngoba akweshiphanga lo wesonto lakho. Kude la siyakhona uma kusenjalo, until sincothulwe, kukhishwe ubuthina, kusala uNkulunkulu. Glory to God. Ngake ngakhuluma eSwatini ngishumayela khona, ngathi mina noma ungaphuma ungangixhawulanga, anginandaba, as long ngizobeka uNkulunkulu enjengoba enjalo kimi, kuphelele. Glory to God. Hallelujah. Mangifika eSwatini kulindelwe umfundisi ozongena, kulindelwe umfundisi ozongena, bhuti obekelwe ihlalo phambili lezinhle. Uma ngena, uyangibona nawe, uyangibona nje. Uma ngena, ama ushers abuka phasi, abuka phezulu. Ngangena, ngaya umahlala esihlalweni sokugcina, ngoba kungisiza ngalutho ukuhlala ezihlalweni eziphezulu ngingazi noma ngiyohlala ngaliya. Lokhulumayo bazalwane, Pastor Ntombi. Hallelujah. Sesashintshwa ke isibongo. Sengu Pastor Ntombi Majola. Hallelujah. Hallelujah. Angisiyena nje uPastor Ntombi ngoba ngine voice enkulu. Uyezwa mfundisi wami. Angisiyena uPastor Ntombi ngoba mhlambe ningazi ukuhlabelela kakhulu. Kodwa nga-ordainwa kusukela esiswini sikama wami. Uthe sengi-ordainwa nje la, sengi-ordainwa ngababhishobhi, vele ngangi-ordainwe kwasesiswini. Haleluya. So lo khulumayo ke bazalwane, Pastor Ntombi Majola, ngisindisiwe ngumntwana kaNkuluNkulu, ngamukela uJesu bazalwane, waba inkosi nomsindisi, ngahamba naye. Glory to God. Ngiyabingelela ke bazalwane, ubaba wala ekhaya, mama wala ekhaya, egameni lika Jesu. Siyathoba make ngaphansi kogcobo lwakho. Haleluya. Haleluya, siyabonga lokuthi usithembe ngepulpit lakho. Glory to God. Siyabingelela ke bazalwane. Prophet Malele nomama umProphet Malele, egameni lika Jesu. Siyabonga bazalwane, support yenu. Siyabonga. Amen bazalwane. Inceku kaNkuluNkulu zonke siyabingelela. Siyathoba egameni lika Jesu. Haleluya, noma umfundisi bonke abakhona siyathoba egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyabingelela ke bazalwane ongakimi. Amen. Ngibingelela ongakimi bazalwane. Amen. Engamphiwe uNkulunkulu. Haleluya. Wangibona ngifanelekile. Haleluya. Wangibona ngifanelekile ukuthi ngibe umama wakwakhe. Haleluya. So ngiyabingelela isithandwa sami bazalwane. Haleluya. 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 Akathi nje izandla bazalwane, isandla nje. Haleluya. uNkulunkulu wangipha indoda ethobekile bazalwane. Haleluya. Amen. Oyizwa ngokuphatha imic nje kuphela ukuthi oh okay. Oh. Haleluya. So ngiyambonga uNkulunkulu nangaye bazalwane ukusupport umbono kaNkulunkulu. Nami ngisupport umbono kaNkulunkulu ophezukwakhe. Haleluya. Haleluya. Siyabonga praise and worship team, siyabonga. Sis Abenathi, siyabonga. Haleluya, bhuti Thabang, siyabonga. Haleluya. Team yonke siyabonga bazalwane. Egameni lika Jesu ngibonga ukuthi nami ningimeme. Kodwa Nkosi yami. Kodwa nina njalo. Haleluya. Ngifuna ukusho kwabazalwane, sengizohlala phasi. Ngifuna ukusho nawo amazwi kule team le. Nethini yini konje? Rise up. Amen bazalwane. Ngifuna ukusho lamazwi lathi nisemncintiswaneni. Nisemgijimweni. Nikwi race. Njengoba nikwi race zikhona ezofika endleleni the time qhubeka ngigijima, sengiqalile ngiyashumayela, kukhona izimpi ezofika endleleni ngalenkathi niqhubeka nigijima, and kuwesi ngoba ningabantu abasha, kodwa ngifuna ukunitshela lento lethi uma ngabe niyogijima kulomncintiswane nibambene. Niyawufika la nifuna ukufika khona. Lalelani ke, uma nigijima endleleni. Omunye uyasala sekhathele ngoba sisemncintiswaneni, siyagijima, but akusho ukuthi njengoba eza ekhathele kusho ukuthi mphelele namandla, kodwa lento ithi thatha amanzi umhlangabeze, uthi phuza, ebese siyahamba. Ayisho lento ukuthi mayisaphelelwe ngamandla ebese nimshiya kanjalo laphelelwe khona ngamandla, kodwa into ithi uma isaphelelwe ngamandla, wosa sambe, wosa sambe, isaqhubeka indlela ikhabasha. As long singakafika ekhaya, isaqhubeka indlela. Sandelwa uhlobo lubi, uhlobo luthi bangabe kuwumuntu ebeseliyahleka, kodwa namhlanje ngizotshela lento ethi uma ngabe wamunye, gijima umbambe ngesandla inamashaka abantu. Noma ngabe umfica khoneni emi nomfana, akusho ukuthi phuma uyophuza ngayitiye, kodwa mbizele eceleni, uthi indlela isaqhubeka. Indlela isaqhubeka. Oh. Abanye nizohamba nabo bezwe bekhathala endleleni, kodwa if I get tired along the way, he give me power to press on. Oh. Izosho njalo namhlanje, izothi amandla mayaphela endleleni, azophela nakumuntu engimethembileyo, kodwa kusho ukuthi sekusegcineni kwendlela, kodwa kusho ukuthi mbize umbambe, indlela isaqhubeka. Namhlanje ngizoshumayela ivangeli mhlawumbe ongazange ulizwe kwelinye indawo. Glory to Jesus. Noma seqhamuke nesisu, hamba kuyo umkhone, indlela isaqhubeka. Indlela isaqhubeka, indlela isaqhubeka. Yani masha, indlela isaqhubeka, akukhathaleki ukuthi kwenzakaleni endleleni, indlela isaqhubeka. Oni masha, nathi nisibona nje simila simanga ngokwethu ukuhlakanipha, kunabantu abasidonsayo, bathi indlela isaqhubeka. Indlela isaqhubeka, asikafika ekhaya sisi, asikaphumuli lana, siyawuphumula ekhaya, siyawuphumula ekhaya, siyawuphumula ekhaya, siyawuphumula ekhaya, siyawuphumula ekhaya. Ingakho ngizothi noma sekubiza ulale ngesisu, huduka njengenyoka, uthi ngiyakhona yokumkhonza uNkulunkulu. Yesu, amandla yangiphelela, kodwa ngizolala phansi ngesisu, izohula njengenyoka ngoba ngafika ekhaya, ngafika ekhaya, ngafika ekhaya. Mangabe le ndawo iyaqhubeka, le ndlela iqhubeka, iyawuqhubeka ngokuthi nibambane, nibe moya munye. Kungabikho ibone phezulu kunomunye. Ila niyobona khona le group iqhubeka yenza umsebenzi kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Asiye kancane ezwini lenkosi ngihlale phasi. Umasha. Hallelujah. Ake sithi ah. Ngifuna sithi.